Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Sebenzisa i-Associative Law of Addition ukuze ubhale isibalo sino-77 plus 2 plus 3 ngezindlela ezahlukene. Yenza sibe lula ukuze ukhombise ukuthi imiphumela iyefana. Nalo-ke futhi igama i-Associative Law of Addition ngathi liyadida, kepha lisho nje ukuthi akukhethi ukuthi izinombolo uzihlanganise kanjani. Asibhale-ke nathi. Sizothi-ke 77 obiyelwe plus 2 base sithi plus 3. Ukubiyelwa phela kusho ukuthi kuzomela uqale ulungise lokho okubiyelwe kuqala phambi kokuba uphumele ngaphandle uyolungisa okungaphandle. Uma kunjalo-ke sizothi 77 plus 2 ukuzosipha bani u79 base siyaphinda sithini plus 3 ukuzosipha bani yebo kusipha u82. Lokhu sikuthola ngendlela isibalo ebesibekelwe ngayo. Ake sibheke kepha ukuthi i-Associative Law of Addition isitshela ukuthini. Yona isitshela ukuthi ungahlanganisa noma ikanjani kuyefana, imiphumela iyohlezi ifana. Basiphinde sibheka futhi mhlambe basiphinde sibhala sithi 77 plus 2 plus 3. Asibiyele lokhu okade kubiyelwe vele. Base siyabona ke ukuthi ke lapho ke uma sesingasakubiyelele kuyafana nokuthi sesiyasho ukuthi singabiyela kuqala u2 plus 3. Kuyefana nokuthi mhlambe sithe 77 plus 2 plus 3 kuqala. Ake sibheke uma mhlambe sizothi 2 plus 3 kuzosipha u5. Manje u77 plus 5 ukhipha ba usipha wona loya 82. Uyabona ke noma ungasihlanganisa kanjani izinamba uthola u82. Lena ke i-Associative Law of Addition.